Nina bezulu edumele ngahlomanga kwakhangela amankengane nazi indaba ze1KZNTV nifundele uphila noKacebe khulu sanibonani. Nazi indaba kwizona ehamba phambili namuhla. Ikhomishana yokhetha Isimi Ngomumo.Umshana usolwa ngokubulala Ubabekazi. Bahlomle ngeinsiza zezolimo eMtubatuba. Kanti umlilo ushiye kukhalwa eMjondolo eThekwini. Sanemukelene nebendloveni amandla kwindaba zethu ze1KZNTV. Ikhomishana yokhetha ezimeli I-Iec KwaZulu-Natal ithi izikhungo ezoyisebenzisa sezikulungele ukusingatha impelasonto yokubhalisela ukuvota. Le nhlangano ke namuhla ibibambeke isithangami nabezindaba eThekwini uzocacisa kabanzi ngenhlelo zabo nangamalungiselelo okubhalisela ukuvota ngempelasonto esiya kuyona. Ngesikhathi kuqhubeka isithangami sale nhlangano oyisikhulu esiphezulu kulesi sifundazwe uveza ukuthi zonke izikhungo sezikulungele ukuthi abantu bengafika ukuzobhalisela ukuvota ngempelasonto. So before siye kwi-event njenge registration weekend sihambele zonke iy'teshi sisayine ama-lease agreement okuyizivumelano zokuthi abanikazi balezo y'teshi bazozivumela ukuthi siyisebenzise nge-registration weekend. Okunye siye sikwenze ukubheka ukuthi ingqalasizinda kulezo y'teshi isayilento sasegcine iyona kuphela. Makukuthi kuney'nkinga ey'khona kunesakhiwo esisebenza naso kule province esinama department aka-government anento yokwenza nama-voting stations ukufaka i-department yaka-transport, uCOGTA, noSalga osebenza nama-municipalities, u-education, u-health, wonke lama-department anezinto ey'qondene nawo kuma-voting stations esisebenzisana nawo. Makunesidingo sokuthi bahambe bayolungisa la konakele khona sinendlela ehlelekile yokuxhumana nabo ukuthi benze njalo. Phambilini lokuyekuvela isigameko la khona umphakathi usebenzisa ithuba lokubhalisela ukuvota ngokuthi uveze izikhalazo zawo ngokubhikisha uMasinga uthi amaphoyisa khona ukuqapha isimo. So njengamanje azikho iy'teshi abasathe kunenkinga mhlambe ngeke ikwazi ukuvula noma ngesikwazi ukuthi sisebenze. Kodwa akuvamisile vele makuyi-registration weekend ukuthi kube njalo, but kuye kuqhamuke mase kuwukhetho. Ngoba abantu bavamisa ukuthi basebenzise ukhetho ukuveza izikhalo zabo mayelana nezidingo abacabanga ukuthi uhulumeni akayifezanga kubona. Okunye bese kuveza ukuthi zona zonke izinto inhlelo kanye nengcukaca zangaphakathi bakwazi ukusigcina ikakhulu ngokuqasha kwesisebenzi njengoba ethi zikhona isikhalazo sabantu abasebenzi bebaqashile ebeyivelile kumasipala kwamaphumulo kanjani naserenkonyeni kodwa bakwazi ukubakhipha labo bantu. Kube namagama abantu abathathu abafakiwe amaqembu kumasipala wakamaphumulo nomasipala waserenkonyeni sakwazi ukuthi la ekunobufakazi ukuthi lento amaqembu ayisho ikhona siyabayekisa sifaka abanye abantu. So ziningi indlela ezikhona kuthina esizama ukuthi amaqembu aneliseke ukuthi indlela esisebenza ngayo ivulelekile nokuthi bangabamba iqhaza from the time senza i-voters roll kuze kufike la sikhipha khona imiphumela ebusuku. Kanti izikhungo zokubhalisela ukuvota zizovula ngehora le-12 kuya kwihora le-5 ntambama. Kudeboho Sibisi wezindaba ze1KZNTV ku-channel 261 ngiseThekwini. Umndeni wesifazane owabulawa ngokugencwa ngumshana wakhe Emsola ngokuthakatha uthi namanje basezwa kimjunju beumndeni ngalesehlo. Unqobile Ngcobo uyindodakazi kamufi uthi abantwana abulawa phambi kwabo umufi basahlukumezekile kakhulu ngalesi sigameko. Iziko lezindaba labika ngaphambilini ngowesifazane waseBhobhoyi owabulawa ngumshana wakhe Emsola ngokuthakatha wamgenca phambi kwabantwana ayebagada ababeneminyaka ephakathi kwenyanga eyodwa kuya kwiminyaka eyisithupha bezelwe. Umsola ubevele kafushane ke namuhla enkantolo kamanje yasePort ebhekene necala lokubulala. Indodakazi yowesifazane owabulawa umshana wakhe Emsola ngokuthakatha ngokumgenca uthi basezwe imjunju beumndeni. Umsolwa ubevele kafushane enkantolo kamanje yasePort ebhekene necala lokubulala. Owadlula emhlabeni ngokuhlukumezeka ngomhla ka-15 March egwazwa umfana wakamakhelwane owayemsole ngokuthakatha umuntu wabantu ekade izingane ezincane ngoba edlule emhlabeni ekade ehleli nezingane ezu6 ongangokuba lezo zingane zasala ihlukumezekile emqondweni kakhulu ziphazamisekile. Ube esekhala ngomthetho
athi ubaqeqisa enkantolo kanti noMsolwa udlala ngenkantolo njengoba eveza ukuthi uphambanelwa umqondo. Ya kubhlungu kona kusenzima akulula ukuthi sidlule kule yanto eyasehlela ngesizathu sokuthi nomthetho awuyidlala indima yawo ngendlela. Umthetho obutholi ubufakazi ayikho into engekho kodwa umuntu akakagwetshwa. Sifike eksene enkantolo kuze kushayele ikhathi umuntu engangene ebhokisini uzangene ngo 12:30 lana ekuthiwa kafika udlala ngenkantolo ubantantise sibedlela uthi uyagula usethi manje uphambanelwa umqondo into esingayazi. Ilunga lophiko labesifazane kuKhongolose uthi bebezokweseka lo mndeni ngoba bahambisana nokuhlukunyezwa kubulawa abantu besifazane nezingane. Into edala ukuthi sibe la so support umndeni okokuqala siyafuna ukubona kwenzeka ubulungiswa ngaleli cala. Ngayo yonke indlela ngisho nabathintekayo kuleli cala ngoba lo mfana akakuyena yedwa kuyavela emphakathini ukuthi bebekhona nabanye abadesebenzisana nabo ekuplaneni ukuthi kubulawa umuntu wesifazane okubhlungu kakhulu ukuthi abanye babo bayibantu besifazane. So sizoma na umndeni kuze kube sekugcineni wonke umuntu wesifazane othintekayo nathi njenge-office le-Women's League e-regional office siyathinteka. Icala libe selihlehlela umhla ziyi-13 kuDisemba. Ezindabeni ze-1KZNTV kubikwe uZamando Sicele ngisenkantolo yasePortchepston. Imfelandawonye ehlangene ngokulima okubala kuyona ke emnqinyeni kanye neyasenkunduso emtubatobe enyakatho nelekaMthaniya ihlomule ngeinsiza kusebenza ezahlukene ngenkathi ungqongqoshe omnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu kulesifundazwe uBonge Sithole Mloyi ehambela abalimi bakule ndawo ekhuluma neziko lezindaba uSithole Mloyi uthi abantu ababuyele emhlabathini ukuze baxoshe ikati ezike kakhulukazi njengoba ke nokudla sekumba eqolo ezitolo. Ungqongqoshe omnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu kwelikaMthaniya uBongiwe Sithole Mloyi ngaphansi kohlelo lwalomnyango lokuthuthukiswa kwezindawo zasemakhaya uhambele emtubatobe emfekayi ngenhloso yokuxhasa abalimi ngezinsiza kusebenza ezehlukene. uSithole Mloyi uthi ke ukulima iyona ndlela abantu abasemakhaya abangathuthukisa ngayo umnotho njengoba ke imisebenzi ingasabonwa kanye nokudla kumbe eqolo. Njenganomnyango ke wakaKhokcha sinomunye umsebenzi wokuba senze uqinisekisa ukuthi umnotho wakhiwa endaweni lapho behlala khona abantu yilelo hlelo esibiza ukuthi local economic development. Njengoba senza ke lekho sifaka nathi igxathi lethu njengomnyango ukuba kuqinisekisa ukuthi mayikhula le market abantu abavakashayo bethenga ungase kuphinde kutholakale abanye asebefuna ukuthi mhlambe bayithuthukise bafake ezinye izinto zokudayisa mhlambe bese lokho kwenza ke ukuba amathuba omsebenzi andi. Siyakholwa ukuthi umsebenzi wabo uzobalula bakwazi ukukhiqiza umkhiqizo bese bekwazi ukuse market. Omunye wabathe bahlomula kulolu hlelo uthi ke nakuba kuthatha isikhathi eside ukuphendula kwezicelo zabo kepha ke bakuthakasela ukuthi ekugcineni kuyekwenzeka. Insiza kusebenza ogandaganda ama-boom spray ileshi konke nje sicelile uhulumeni bezosinika khona namhlanje sibonge kakhulu ngoba besingasazi ukuthi kuzoqhamuka ngoba sekudonsa isikhathi eside kodwa siyabonga ukuthi uNkulunkulu wenza ukuthi bezosinika. Siyabonga kakhulu siyabathembisa futhi ukuthi lo gandaganda basinike wona uzophinda uzalo omunye futhi ngoba sisebenza ngokubambisana. Inkosi yesizwe sakwaMpukunyoni inkosi uNtokozo Mkhwanazi uthi kumphakathi mawuyiphathise kwezikhali zamantungu ayingqalasizinda ngoba yilethelwe wona. Sihlusa nje ukubonga kakhulu kuhulumeni wethu wesifundazwe bese nginxusa nje nabantu laba abanikezela nezinsiza zakusebenza ukuthi sekathi bengayiphatha kahle ukuthi nje uma sebehlahleke le ndlela ukuthi bebe nabo ogandaganda bese nawe iphinde bekwazi ke futhi ukuthi bekwazi ukuthi beyithengele okunye abangakusebenzisa ukuze bekwazi ukuqhubeka ngoba umhlabathi wona esiphila ngawo ngokuhle sikuthole izitolo kusuke khona la emhlabethini. Uhlelo luhleke kuhle uma ubona abantu abasizweni zakho bevuka beyithatha bethe ababheke emasimini bebuyele emasimini behambe beyotshala ukuze bekwazi ukuthi nabe beyiphilisa. Kanti ke imeya yomasipala wesifunda uMkhanyakude uSiphile Mdaka uthi ke baseyinhlelweni zokulanda amanzi emfuleni ezungeze izindawo zabalimi ukubelekelela ngamanzi. La isuka khona ezantsi kunomfula inyalazi. Uhlelo lwesibili siyabalenze manje ukubheka ukuthi ngeke sikwazi ukudonsa amanzi emfuleni inyalazi siwafake emasimini ukuze sikwazi ukwenza irrigation. I-advantage onayo eMkhanyakude kodwa ikakhulukazi mawubheka ngasejozeni ukuthi umhlaba wakho ukwazi ukusebenza all season.
sehlobo isebusika uyakwazi ukusebenza. So kubalulekile ukuthi ube nawo amanzi ozonisela ngawo. Lezi indawo enemfula emkhulu okwazi ukuthola kuza amanzi siqalile uhlelo lokusebenza nama sister department ukudonsa inqalasizinda yamanzi ukuze ifike lapho abantu abalima khona. Ezindabeni ze1KZNTV kube komqondisi Imiyeni ngesemtubatuba. Inqwaba yabantu esale edengwane ngesikhathi ke kuqubuka umlilo emjondolo eyakhelene nomgwaqo M19 eThekwini kwaZulu Natal namuhla ekseni. Ngesikhathi ke iziko lezindaba lehambele kule ndawo abantu abahlala kule mjondolo bebematasatasa bezama ukusindisa impahla yabo kulomlilo ngesikhathi sokubika emoyeni bekungakazeki ukuthi ke udalwe yini. Iziko leindaba like labika ngesigameko sasendaweni yaseClearwood lapho ke kwashe kwanqunqa eminye yemjondolo. Namuhla sisendaweni yaseReservoir Hills lapho ke kuvele ke umshophi wokusha ke kweminye yemjondolo. Sinaye ke mbukeli ke omunye wabahlali bakuyona le ndawo ozosibekela ke asichazele ngokwenzekile. Mhlawumbe impendulo sicela usibeke sithombeni ukuthi njengoba sibona isimo la ngemva kwethu ukwenzakaleni ubekela umbukeli njengokwenzekile. Sisi into enzakala lapha ngicinga uba mhlambi uba ngave ngo-9:10 logesi uvuswe zizinyokanyoka sithe masithi siyaphaphama la sabona ukuthi ngiyobe sikwazi ukucinga ngendlela ovuke ngayo manibheka lapha ngendlela akuyiyo izinyokanyoka ngendlela zihlangana ngayo lapha so kodwa masithi siyathola akho umntwana okuthiwa ushile sonakalelwe izimpahla besikhona sikhipha ngalo kubuhlungu kakhulu ngoba unguDisemba noma ngiDisemba. Sinaye ke owalo ke ithimba laba lecisha umlilo esizomcela nje mhlambe asibeke sithombeni ngazo ke isimo abathe bafiqa ke wona lo mlilo ukusona njengoba ke besho ukuthi uqale ngazo ke ithuba zasekuseni. Dadewethu mhlambe sicela usibeke sithombeni ukuthi njengoyena lena ohola ithimba lecisha umlilo mhlambe isimo salana nesifice sinjani nanokuthi umonakalo omngakanani nifice nje isimo sinjani. Okay, sifice kuwela lights beyisha ngempela emjondolo and umlilo bese ushintshwa nawo umoya so spread towards the west of Lendau. So and abantu they were also outside standing and bese bekhiphe neimpahla zabo. So it was ripping and we tried our best to contain. Sawuvimba njengobona lemjondolo engale isayivekile ayishanga. So yes, it was well lights but we managed to contain. Inkinga yayibe concern ukuthi lapho kunama illegal connections and sometimes lokho kuyaye kusiphazamise but siyadila nakho as well. Njengoba sisekhona khona la siyabona ke owalo ke iqembu le-IFP mhlawumbe sizothi nje ukumuzwa ukuthi njengoba bekhona bona kuyona le ndawo mhlawumbe ngabe baze ngane nanokuthi uthini umbono wenu. Mhlawumbe baba sicela usibeke sithombeni siyanibona njengoba nikhona la kulesi sehlo lesesehlekile njengoba nikhona nize ngane. Siphathi kwamaqembu thina aphikisayo la eThekwini. Umsebenzi wethu kuba izindlebe namehlo nomlomo yabantu bahluphekile. Okokuqala ukuqaphela ukuthi bayithola indawo zokugoba amakhanda kulesimo abakuso kusukela namhlanje. Inhlaka zahulumeni njengamasipala nesifundazwe nenhlekelele ziyabasiza yini ngokudliwayo nendawo nembhede. Njengoba uyizwela ke mbukeli ke lona ke udaba olukhona ke njengamanje khona la endaweni yase Reservoir Hills njengoba ke esho ke yena oyilungu lawo umphakathi ukuthi ke njengoba ke lesehlo sibehle ngaphezulu kabanalo ke ulwazi lokuthi bazowagoba pha amadlangala nanokuthi ke bazothatha bahlanganise nani ke usona ke lesisikhathi endabeni ze1KZNTV kulomuntu omkhona mvubu eThekwini. Ake sithi ishelele etoreni nebeselo sobuye sibuye nezinye izindaba. Asibonge siphinde sinamukele ukuthi nisahleli nathi nje kwindaba zethu ze1KZNTV nazo kwizona ehamba phambili. Ikhomishana yokhetha Isimi Ngomumo.Umshana usolwa ngokubulala Ubabekazi. Bahlomule ngeinsiza zezolimo emtubatuba. Kanti umlilo ushiye kukhalwa emjondolo eThekwini. Kulindele ukuba ke kuphothule ngonyaka ozayo kwakhiwa kwendawo yokuhlala yabafundi bekolishile lezolimo kwaZulu Natal isidara eMgungundlovu. Lokhu kuveze ungqongqoshe ezokuhlaliswa kwabantu kulesifundazwe uSipho KK Nkosi ngesikhathi yohlola umsebenzi oqhubekayo. Undlangamandla uthi sebezilungisile inkinga ezenza ukuthi ke kuphazamiseke lolu hlelo ngaphambilini wathi sebeqoke nesonkontileka omusha.
Sekuyaqhutshekwa nokusetshenzwa ekolishi lezolimo lapho kuqhubeka khona uhlelo lokwakhiwa kwezindawo zokuhlala zabafundi ebese zingekho esimweni esikahle. Ungqongqoshe wezokuhlaliswa kwabantu KwaZulu-Natal uSipho KK Nkosi uthi sebeqoke usonkontileka omusha kulandela izingqinamba ngaphambilini. Sizobheka ukuthi le project le college ihamba kanjani. Iyona into esizoyenza la ukuze mangabe kunezingqinamba sikwazi ukuthi sixazulule. And sifuna ukusho ukuthi sibe nazo ingqinamba ezo public works ngoba ucontractor esamthola waba nezinkinga zokusebenza kwaba nezidonsisana yokuningi eside isikhathi kwaze kwafanele ukuthi avumelane ucontractor nomnyango ukuthi cha bacela bahlukane kahle. And njengamanje ucontractor omunye uqashiwe uyawenza umsebenzi njengoba nje nanibonele. Ungqongqoshe wezolimo KwaZulu-Natal uSupha Zuma uthi kwaphoqa ukuba bayivale le kolishi ngesikhathi abafundi beteleka esanda kufika yena kulomnyango. Abafundi ngenxa ukuthi babe kubesho obukhononda kwabo ngendlela ababehlezi ngayo nangendlela yayime ngayo lingasaqhubeki lelo hlelo lokuthi kulungiswe leli college baze baphoqeleka ukuthi baye kwi-strike sakwazi ukuthi ngokusebenzisana nabo abafundi sithi ukusivala isikhungo ukuze sikwazi ukuthi sihlele kahle sibahlelele zonke lezi ndaba bekhala ngazo sisilungisa. Kodwa enye yabe siphakamisa kakhulu siwumnyango ukuthi nesixoxisane nomnyango waka public works ukuthi awusheshe ulungise lesakhiwo ngoba ibona abasilungisayo thina sikhipha imali ukuthi bakwazi ukusilungisa. uNkosi uthi bazolisheshisa lolu hlelo lokwakha ukuthi sicela i-dining hall yokudlela abantwana bethu ibe ilungile ngaphambi kosuku lokuqala bevule la ecollege. Okokuqala lokho esikuvumelene yavuma ipublic works yavuma futhi kanye nocontractor. Okwesibili esikuvumelene ukuthi sifuna ukuthi lo msebenzi wonke ube usuphelile ngo-August ka-2024. uZuma uthi ukushesha kuphele kokwakhiwa kuzobalekelela. Kuzokwenza ukuthi i-management ye-college abaphathi be-college bakwazi ukuplana kahle beplanele nonyaka ozayo bakwazi uma sithi sithatha abantu sihlele kahle sihlela kangakanani iphi accommodation ezobe sinayo ekulungele ukuthi sithathe wonke laba sifuna ukuthi sibathathe. Ezindabeni zo1KZNTV ngu-Ayandadube eMgungundlovu. Lo belilungu lokuqinela kakhongolo sesifundeni Musadladla enyakatho KwaZulu-Natal isikhathi esiminyaka ngama-26 nosejoyini iqembu le-EFF uphilani Sixaka Mthethwa uthi ukusebenzisa amandla ukuba nemali kwabanye ababaholi kuleli qembu ngezinye zezinto ezenze ukuthi kalaxaze ukhongolose. Ekhuluma ke neziko lezindaba le1KZNTV kwingxoxo ekhethekile uNyamboso uthi ukushona kaThulani Mashaba oyenguhlalo we-ANC eMusadladla waba nomthelelo omkhulu ekutheni osomathuba bakwazi ukucindezela abantu ayekholelwa kubona. Kubonakala kulokhu uqhubeke njalo ukhongolose ukushiwa amalunga eqembu aqavile ejoyini iqembu i-EFF. Elinye lamalunga aqavile kakhongolose kwisifunda iMusadladla uphilani Sixaka Mthethwa usaqoma ukulishiya leli qembu wajoyina i-EFF. Umthethwa uthi izinto ezenzeka ngaphakathi kuleli qembu yizona ezimphoqa ukuthi aphume ngomnyango nakube besehlale kuleli qembu iminyaka engama-26. Mawufika nepower yemali ungafika uba overpower bonke laba bangenayo imali ngokuthi uthenga imbono yabo noma imbono yabo right kodwa ufika uyisuppress ngemali ufaka imali kakhulu kulabo abangenayo ukuze bakhiphe labo abanembono okubonakala sengazi ukuthi ngathatha izwe eliyise endaweni ethize. So ngicabanga ukuthi ke ezinye zezinto lezo nanokuthi ke uma ngabe uya kuma conferences eorganization usuthola ukuthi kunabantu nje ungakhuluma nabo bayibone yonke into eyinkinga kusasela inyanga kufike nje umuntu oyedwa nje on the eve of a conference one day afika afaka imali bonke abantu bakhuluma ilimi emveni kwalokho. Umthetho uthi ukushiya kwakhe akukhona ukuthi ngoba begaqela izikhundla namandla uveze ukuthi amagalelo akhe kwezepolitiki ayaziwa
uya kwi-EFF nje akabhekile nesikhundla. Mangijoyina umzabalazo nje mina ngangujoyina ngingabheke inzuzo ngangazi nokuthi ngelinye ilanga ngiyoke ngibe semazingeni aphezulu. Ngangiyisebenzela nje la emakhaya ama comrades azokwazi bekuyishabashingi nje sala emakhaya ngisuke ngenyawo ekhaya by the way kungalya ngihambe si recruit ama comrades wafaka kwi-ANC siwatshela ukuthi nansi into ezokwenza ukuthi izwe nangempela futhi ngaleso sikhathi i-ANC direction yayo ibisitshela impela ukuthi siyakhona impela lapho so over years bengenza lo msebenzi up until ke ngihlangana no comrade uThulani Mashaba owa identify ikhono kumina wabona ukuthi mhlawumbe fanele ngisuse ebranchini I recommend ukuthi ngiyosebenza nabo at regional level. Elandisa ithimba lesindaba uSixaka njengoba aziwa kanjalo uthi ukushona kwaloyo wayengusihlalo wesifunda iMusadladla eqenjini leANC uThulani Mashaba kwanika ithubo osomathuba kuba bashenxise bonke abantu ababesebenza ngokusikhandla. Ukuhamba kwakhe kwanikeza ama-opportunist ithuba lokuthi bonke abantu ayibukeke ngazuthi inkaba eyishaya kakhulu ukuze idonsa zasuswa kwi-organization. Cishe wonke umsebenzi awenze wabonakala ngo-2011 makuno masipala ANC nazonke ezinye izinto after esehambile yonke leyo nto ufakazi ukuthi njengamanje iphethe futhi i-IFP futhi ayiphethe nayo ngokugcwele iphethe ngokubambisana namanye ama-parties i-ANC ihleli ngaphandle kwamandla yini ukuthi abafunanga uku-understand ukuthi lo nalowo kwi-ANC ulethi ikhono lakhe. Umthetho wakwamukele ngesasasa kuleli qembu ezindabeni ze-1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo obanjeni. Uhlalo wesigungu esimele abazali esikoleni samabanga aphezulu iVezobala High edukuduku emtobatoba enyakatho KwaZulu-Natal uRight Chamange uthi bakhathazekile ngokuphepha kwabantwana esikoleni njengoba inswelaboya zichanasa nje emphakathini. Chamange ubekhuluma kanjana neziko lezindaba ulandela uthi igebengu zingene kulesi sikole zabopha unogada zasabisa abafundi maqede zashaqa ama-laptop. Bekuphakathi kwamabili ebusuku ngesikhathi kegasela amadoda amathathu abephethe izibhamu esikoleni kiVezobala High School edukuduku emtobatoba. Lezi inswelaboya ke kubeka ukuthi ke zidabule ucingo sangena ngaphakathi esikoleni zafike ke zabopha onogada zabahlanganisa nezihlalo sibeke sesibhodloza i-ceiling board phezulu zangena ke office zantshontsha ama-laptop amabili. Lezi igebengu zingena nje kunabantwana abalala esikoleni njengoba benzela ukufunda njengoba kuqhubeka izivivinyo zokuphela konyaka. Uhlalo we-SGB kulesi sikole uRight Chamange uthi ke lokhu kuyabakhathaza ngoba ke kuphazamisa imizamo yabantwana njengoba bezama izindlela zokwenza kangcono izifundo zabo ukuze ke babe nekusasa eqhakazile. Wasi futhi lesi senzo sibekeke abantwana engcupheni ngoba imizamo yonke esizama la ukuthi ingane ziphumelele izingane zikhululeke abazali bathembe thina njengwe-SGB. So ke lokho osekwenzeka manje kuyasikhathaza. Uyabona njengoba sikhuluma nje angazi singatheni siyafisa ukuthi iminyango yezokuphepha basisize akukuhle kwenzeka kithina somphakathi. Njengoba ke kwenzeke lesi sigameko abazali ke babantwana abafunda kulesi sikole bazibophezeleke ukulekelela ukugada abantwana baze ke bayaqeda ukubhala. Akusibona ke bodwa zikhona nezinhlaka esihlanganisa umphakathi singabala amaphoyisa iCPF nabo ke abasengxenye yokuthi ke bagade abantwana. Kukhona nabandoda volunteerayo ukuthi bebheke ukuthi mhlawumbe kube nokuphepha kwabantwana silifakile nama-CPF na ukuthi akalekelele ukujika la ngaphandle kwesikole kusuku nawo amaphoyisa ngokunjalo sicelile ukuthi ngisho nencwadi sibanikezile amaphoyisa ukuthi sicelo sethu sokuthi amaphoyisa ake size ukulekelela ngaphakathi ukuze izingane zibe nesibindi sokuthi benze umsebenzi wabo nothisha ngoba uthisha bafika la bafundisa beze bahambe ebusuku. Ikhansela lendawo
nokuyilona ke elifinyelele esigamekweni kuqala lisigxekile lesi senzo labe selinxusa umphakathi kuba ke usebenzisana namaphoyisa adlale indima yawo. Sithi kuyigebengu njengoba siya nje kuDisemba asikwazi ukuhlushwa abafana enasihlushwa abafana bendawo sihlushwa abafana bangelutho esingakwazi ukuthi siyifikele kubona namaphoyisa angafika sesiyifikelile kubona so sizozama ukuthi sisondela kanjani sixoxisane nabo laba benza lezi zinto ngoba angeke sigcine singabatholile iqiniso uma ukuthi abantu bendawo sizobathola futhi makuzi ingane ekhona la izenza lento sizoyithola engikushoyo as ward councillor wakule ward ngithi ukusuka manje noma ngabe ubugebengu bakho buncane kangakanani ngizosondela eduze kwakho futhi nomthetho uzoyidlala indima yawo. Amaphoyisa kaSemtubatuba asiqinisekisile lesi sigameko abesenxusa kuba ke abangaba nolwazi bathinta namaphoyisa seduze ukuze ke kuboshwe imkila umkhuba. Lezi izindaba zo1KZNTV ngingosamukeliso Ngqulunga seDugudugu Mtuba. Ake siphinde sithi shalele etolo nenabeselo sobuye sibuye nezinye izindaba. Asibonge siphinde sinamukele nisabukele zona izindaba zo1KZNTV nazo kwizona ehamba phambili. Ikhomishana yokhetha Isimi Ngomumo.Umshana usolwa ngokubulala Ubabekazi. Bahlomule ngeinsiza zezolimo eMtubatuba. Kanti umlilo ushiye kukhalwa eMjondolo eThekwini. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli bizu R18.22 maqhathaniswa nedola laseMelika bengu R22.58 maqhathaniswa nopondo waseBrithani libe ngu R19.75 kwi-euro yase-Europe. Intengo yegolide yona ime $1,966.50 ounce, uthi intengo yoyilo ngahluziwe yona ime $81.18 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Kubika ukuthi ushona nje ubesebuyele ejimini nozinto ogcina ukudlala kwiSuperSport United uGeorge Chikova okwavela kezinyangeni ezedlule uthi uyalelwe ngodokotela ukuthi aliyeke ibhola ngenxa yesifo senhliziyo. uChikova ngokudabuka ezweni laseZimbabwe ushona izolo kekuseni emva kokuquleka esendlini yakhe eMidrand eGoli. Ubengasenalo ke iqembu kulandela ukuhlukana kwakhe neSuperSport United ekupheleni kwesizini edlule. Lo nozinto washiya kuleli iqembu kulandela imiyalelo yodokotela yokuthi angasihlanganisi nakancane nezemidlalo zesigaba kesiphezulu ngenxa belu yaso isifo senhliziyo. Nakuba uChikova bengasenalo iqembu adlala kulona kodwa kuthiwa ubuyile wayoziqeqesha neqembu leSuperSport United kusukela ngenyanga edlule. Ake sibheke isimo sezulu esingalindeleka. Iyane nabakaqambula inkomo zilahlekile zodliwa umdlebe kaSoshangano kamzimba umntwana nethimba lonke leindaba sithi. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile